siyabonisa isona sizathu sihlabelela ukuthi kungenxa yakho Jesu. Haleluya. Sasimele ukufa kodwa ngomusa kaNkulunkulu nangothando likaBaba uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Haleluya. Ngiyathanda ukubingelela lonke abangcwele egameni likaJesu ngoba igaba zenu bese libingelelile. Haleluya. Ngiyathanda ke sisaqala ngikumama uNgiba ngenze lo musa. Haleluya. Ngenzelwa umusa. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu wangifika ngiyintombazane. Haleluya. Ihamba nje kodwa ingazani noJesu. Haleluya. uNkulunkulu wamthanda ngelinye ilanga ngamamkela waba inkosi nomsindisi wempilo yami. Haleluya. Suka ngaleso sikhathi uNkulunkulu uthembekile. Haleluya. Akunawo amazwi okudescribe ukuthi uNkulunkulu since then ebusheni ngabamusha wahamba nami, wangivikela, wangibiyela, wabeka isandla sakhe kuze kube namhlanje. Hallelujah. Sometimes I become emotional mangibuka uthando lukaNkulunkulu. Hallelujah. Yena uthatha into engelutho ayithibithe bese ibeka ihlale namakhosi. Hallelujah. Sesingubupristi bobukhosi. Hallelujah. Singamakhosi. Hallelujah. Lisho njalo izwi lenkosi lapha kuPetro ithi mina niluhlanga olukhethiweyo ubupristi bobukhosi. Sibonga ukwenzela umusa. Hallelujah. Sibonga uthando lungaka. Hallelujah. Uthando olungenambandela. Uthando olu-unconditional. Akukho ukuthi uNkulunkulu ukuthanda kangcono mawenza kahle noma ukuthanda kangcono mawe ungoni, kodwa usithanda noma. Hallelujah. Sibonga ukuthandwa noma. Hallelujah. Simile involved emathandweni angithwandweni kodwa wathandwa ngenxa yezinto ezithile ozenzile wase uthola uthando. Kodwa nakuJesu uza unjalo, akuthande unjalo. Haleluya. Athi umhlabela ngigeza kuJesu ngimanikiniki. Azange asho lutho, wavele wamthatha ngomusa wakhe. Haleluya. Sibinga loyo Jesu othatha into engelutho athatha umanikiniki bese yena yakugeza ngegazi lakhe ube umntwana wakhe. Haleluya. Period ke bangcwele yephasika kulesi sikhathi ke kuvuka kakhulu vele ukuthi siyabonga Nkosi ngokusithanda ungaka. Haleluya. Ngithanda nesiqale ezwini elijwayelekile engilithandayo uJohn 3:16. uJohn 3:16. Ngiyazi akekho umzalwane ongalazi kodwa ngifisa ukuveza uthando lukaBaba uNkulunkulu. Haleluya. Ngokufunda uJohn 3:16. Angazi ngiyadokoza ngasifundele lento. Yes, hallelujah. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Haleluya. Siyabonga. Ngiqala uJohn 3 ngoba abazalwane bayaqonda ukuthi indaba yethu yayikade yonakalile ensimini yase-Edeni kuGenesis 3 la owesifazane akhohliswa yinyoka. Haleluya.
Hallelujah. Wasifundisa ke ubaba uMchunu ukuthi izwe sisho ama systems ezwe, asisho nje umhlaba, kodwa wasithanda siyizwe. Hallelujah. Wasithanda sibabi, wasithanda sonile, wasithanda singamazi, wasithanda. God so loved the world that he gave his only begotten son. Wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Okusho ukuthi wanikela the best. Hallelujah. Wanikela ngoqobo lwakhe ngoba siyamazi uNkulunkulu ukuthi uziqu intathu, uNkulunkulu Baba, indodana, umoya ongcwele. Wanikela ngoqobo lwakhe indodana. Hallelujah. Ukuze uJesu azoba inhlawulo yezono zethu. Hallelujah. Sengishilo ukuthi besonile ensimini yase-Eden. uNkulunkulu wenza icebo lokusibuyisa, wasibuyisa ngoJesu ukuthi akube uye ozoba inhlawulo, akalenge esiphambanweni, akafe emthini wehlazo ukuze mina nawe ngisindiswe. Ngilithanda meselithi whoever, noma ubani ke okholwa yilokho, whoever believes will have eternal life. Hallelujah. Noma ubani, whoever ozokholwa yilokhu will have eternal life. Sinokuphila okungunaphakade. Ivangeli lisilo labakhethiweyo, kodwa yivangeli lika whoever. Hallelujah. Ivangeli lika whoever, noma ubani othanda ukukholwa ukuthi uJesu uzile emhlabeni, wafa wavuka. Hallelujah. Uyasindiswa abe nokuphila okuphakade. Bese ngithanda futhi elinye ivesi noma singasalifundanga. Ngingakadluli ku verse 16, asidlule nje kancane ku 17 ngoba akayithumelanga indodana yakhe ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Hallelujah. uJesu akezile to condemn us ukuzosilahla, kodwa uzosithanda ukuze sibe nokuphila okuphakade. Hallelujah. Sithengelwe ukuphila okuphakade. Amen. Siphiwe ukuphila okuphakade. Ngoba njoba sinokuphila okuphakade, kukhona nokufa okungunaphakade. Kodwa uJesu waba inhlawulo. Hallelujah. Elithe izwi lenkosi owayengcwele wenziwe isono. Akabanga nayisoni, wenziwe isono. Hallelujah. Ukuze abonile abayizoni bona babe njani, babe ngcwele. Hallelujah. Ngakho siyibandla lika Kristu sinjani, singcwele. Sinjani bangcwele, singcwele, hayi ngemsebenzi kodwa ngenxa kaKristu. Hallelujah. Ngenxa kaKristu, yena owaba inhlawulo yezono zethu. Hallelujah. Wayikhokha payment, wayikhokha inhlawulo yokuthi singabe safa, wasithenga. Hallelujah. Wasithengela embusweni okhanya, embusweni ongunaphakade. Akezile ukuzosikhondema kodwa uzosisindisa. Hallelujah. uJesu has come to save. Hallelujah. Azathi ngize ukufuna nokuthola okulahlekileyo. Hallelujah. Ngoba besilahlekile ngokuka Genesis 3. Bese ngithanda uRomans 5 verse 8. Bese thi uNkulunkulu wakhombisa uthando lwakhe siseyizoni. Hallelujah. Ngicela ibandla lithi siseyizoni. Siseyizoni.
uNkulunkulu wenzani siyizoni? Wakhombisa uthando lwakhe. Hallelujah. Wasithanda sibabi, singafanele, sisonile, wasithanda. Hallelujah. Mawubuka kuleli verse liveza the unconditional love lukaNkulunkulu. Hallelujah. Uthando lukaNkulunkulu lu unconditional. Usithande singafanele, besingaqualify, kodwa wasiqualifyisa ngoJesu. Hallelujah. Kunezinto ke ngifuna sizifunde la ukuthi ngenxa kaJesu sithola ukuphila ongunaphakade. Ngenxa kaJesu sathola ukubuyisana noNkulunkulu. Ngoba isono sasisihlukanisile noKristu noNkulunkulu. Isono sasisihlukanisile noNkulunkulu. Kodwa ngenxa kaJesu sabuyisana, sareconcile, sabuya sakwazi ukuya kuye, sayothi Baba. Hallelujah. Kade singakwazi ukuthi Baba, sasiyelwa abapriesti. Hallelujah. Kodwa ngenxa kaJesu sikwazi ukuya siyothi Baba. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngalolu thando asithanda ngalo. Wasithanda singafanele, kodwa yena wasenza safaneleka, wasigeza ngegazi likaJesu. Ngifuna sibukeke ukuthi kulento esengikhulume ngayo, ngikhuluma nje ngothando likaKristu olungakuthandi ngoba umuhle, kodwa olukuthanda noma. Hallelujah. Bese ngipha isihloko salentshumayelo yami esithi love like Jesus. Njengebandla love like Jesus. Njengomntwana kaNkulunkulu love like Jesus. Sine role model yokuthi ukuthanda kuyini. Hallelujah. uJesu is the role model. Asikwazi ukufunisela ukuthi kambe mawuthi asithandane uNkulunkulu uthini. Ngoba God demonstrated uthando ngoJesu. Hallelujah. Ukuthi umuntu noma emubi kodwa uyathandwa. Hallelujah. Sinokhetha sithanda abenza kahle, abenza kabi singabathandi, kodwa uthando likaKristu luthanda wonke umuntu. Hallelujah. Lukuthanda unjalo. Uza kuye unjalo, akugone, ageze, akuthintithe. Hallelujah. Ngiyafisa kube khona into esifundayo njengebandla. uJesu ke wayikhomba wathi fundani kimi ngoba mina ngimnene, ngithobile ngenhliziyo. Hallelujah. No Paul engeke ngambone eyikhomba naye ethi imitate me as I imitate Christ. Hallelujah. Ngilingiseni kodwa ngoba nami ngilingisa uKristu. Hallelujah. Yet these days siyashoda ngama role models. Hallelujah. Kodwa siyayibonga i role model uJesu. Hallelujah. Elivezile uthando ukuthi uthando luyinto enjani. Yingakho ngifisa ke manje ke sibukisane amavesi akhuluma nje ngokuthi singathanda kanjani njengokuJesu. Love like Jesus. Siyacela ukufunda uJohn 13. John 13 sifunda ku verse 34 and 35. John 13 sifunda u verse 34 and 35. Ungasifundela Ntokozo. Verse 34. Ngakho isixuku samphe John 13 ma. Yebo. Verse 34 and 35. Nginika umyalo omusha wokuba nithandane. Njengalokho nginithandile nani nithandane. Hallelujah. Verse 35. Yes. Ngalokho bonke bayakukwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Hallelujah. uJesu is our role model. Uthi
ethi ngininika umyalo omusha ukuba nithandane. Ngimthanda ke message reference ethi njengoba nami nginithandile. Hallelujah. Okusho ukuthi asinaso isizathu sokungathandi. Asinaso isizathu sokungathandi ngoba siyalwazi uthando likaKristu. Lusithatha singafanele, lusenze sifaneleke. Yingakho bengithe asiphinde sithi while we were still sinners God demonstrated his love. Siseyizoni waveza uthando lwakhe. Hallelujah. Siyibandla simelwe nathi ukuthandana. Uthi ngininikeza umyalo omusha okuba nithandane njengoba nami nginithandile. Sithandiwe bangcwele. Kuthina ukuthi nathi sifunde ukuthandana. Uthando lwethu lube uthando lokuthi ngikuthanda noma hayi ngoba, kube uthando olu unconditional. Sithandana kanjani njengothando likaKristu? 1, uJesu wayethanda ngokuba kind, ngokuba nomusa. Jesus loved by being kind. Usithande ngokuba nomusa nathi. Njengoba ngisho sasingafanele kodwa waba nomusa. uJesu wethu is kind. Yiloko nathi kufanele sikufunde ngoJesu sisathandana siyibandla likaKristu ukuthi sikind komunye nomunye. Unomusa nomzalwane wakho. We are kind to each other. Hallelujah. Mawubheka ukuba kind. Ngithande nje indaba kaZakewu. uZakewu was a tax collector. Tax collector wayengathandeki nje emphakathini. Bayayazi abantu into ka tax njoba nathi sixako SARS. noZakewu was a tax collector. So waye umuntu omumbi ongathandeki emphakathini. Kodwa sibona uNkulunkulu uJesu ethi namhlanje Zakewu ngizongena endlini yakho. Okusho ukuthi uNkulunkulu okind akasivuzi njengokufanelwa amacala ethu. Uba nomusa nathi ngoba is a kind God. Nathi sidinga ukuba kind to one another. Sizwelaneni, sithandaneni. Hallelujah. Umzwele ube nomusa, umhawukele umzalwane wakho. Hallelujah. Sithande njengoKristu. Imessage yami nje ifuna ukusho njalo namhlanje. Mhlambe ngingengayibeki kahle kodwa ngifuna sifunde ukuthanda njengoKristu. Hallelujah. Sifunde kuye. Sithande njengaye. Hallelujah. Sengishilo indaba kaZakewu ukuthi uNkulunkulu was merciful kuZakewu. Umuntu onganakiwe baningi emphakathini yethu esingabathandi nathi ngisho sesikhola. Kodwa uNkulunkulu akanjalo. Hallelujah. uNkulunkulu akanjalo. Uyabathanda abantu bakhe noma benza okubi okukhulu kangakanani. God loves them. Hallelujah. Masingafunda ukuba yibandla elithanda noma njengoba esho uJesu uthi umyalelo omusha lo enginikeza wona thandanani bese ethi njengoba nami. Hallelujah. Njengoba nami nginithandile. Hallelujah. Okwesibili, uJesu bethanda ngokuveza icompassion. He is a compassionate God. Ubeveza ukuzwelana nomuntu noma nesimo somuntu. Bese futhi engena ezicathulweni zakhe loyo muntu. And mawuyibheka into kaJesu necompassion iyona le egcine iattracta miracles. Enza izimangaliso ngenxa yokuthi uJesu ubengena esimweni abhekene naso umuntu.
uLazarus for example eseshonile sizwa kuthiwa Jesus wept, wakhala. Ekhaliswa yini? I-compassion. Uyababona uMaria noMartha bayakhala, naba bekhona endlini kuthiwa babekhala, naye mephuma methi nimbekephi bayamlandela bathi kushuthi ufuna ukukhala naye ethuneni. Ngoba uNkulunkulu compassionate, uyazwelana nathi. Hallelujah. Lithi lapha kumaHebrews nompristi omkhulu odabula amazulu, ozwelanayo nobuthakathaka bethu. Hallelujah. Uyazwelana nathi uNkulunkulu. Uyasithanda uNkulunkulu. Sifunda ke kuJohn noma singalifundanga. Lapha kuJohn 11 lize livele lithi uJesu wabubula emoyeni ekhathazekile ngokufa kukaLazarus amthandayo. Okusho ukuthi wavele wayizwa inhlungu kaMartha noMaria. Wazwelana nesimo sabo ngaso leso sikhathi. Engathi nathi besingaba bazalwana abanjalo abangenayo ezicathulweni zabantwana bakaNkulunkulu. Sizwelane nezimo abantwana bakaNkulunkulu abadlula kuzo. Sifuza uJesu. Mawubheka uJesu eBhayibhelini lonke, ube uJesu obreak ama boundaries. Ube uJesu obreak ama boundaries. Siyayazi imithetho yamaJuda, kodwa uJesu ube dlula lapho ngenxa yothando. Kakhulukazi abesifazane kumaJews siyazi ukuthi bebetreatwa kanjani, kodwa uJesu yedwa obekwazi ukubagona abantu besifazane ngisho bebabi kangakanani. Hallelujah. Ngoba is a compassionate God. Akalahlani, asikho isimo esenza uJesu angakuthandi. Owesifazane woMoab siyazi ukuthi izwi lenkosi kuthiwa kwakufanele angasondeli kwakusondela, kodwa ngoba uJesu akabuzi lutho ukuthi ufunani la wena nkosikazi, wena ongafanele ukubala ngoba ungcolile, kodwa uthi ubani ongithintile. Hallelujah. Sikhonza uJesu njalo bangcwele. Engathi singafunda nathi ukuba kind, sifunde ukuba compassionate ezimweni zabantwana bakaNkulunkulu abadlula kuzo. Lithe izwi lenkosi bayokwazi ukuthi ningabantwana bami uma nithandana. Okusho ukuthi lento yothando inkulu. Hallelujah. Ibalekile mase umzimba kaKristu ukuthi sithandane. Ayichaza uPaul lapha yakwabase Korinte 1 Corinthians chapter 13 athi noma ngingakhuluma ngezilimi ngingenalo uthando anginto yalutho, noma ngingadiliza izulu ngingenalo uthando anginto yalutho, noma nginganqukula izintaba kuthi uyisukile intaba ngiyisusile ngathi ayiye lapha ya anginto yalutho. Hallelujah. We need to cry kuNkulunkulu asifundise ukuthanda njengoJesu, ukuthanda ngeqiniso. Hallelujah. uPaul konke lokho esikulangazelelayo ukuthi kushuthi ngikholwa kakhulu, yimina esengisusa intaba lapha ngayibeka lapha ya ayaya kushuthi ngisikhokho kwesikamoya, kodwa uthi awuyilutho mongathandi. Ungashumayela ivangeli uma ungenalo uthando awuyinto yalutho. Hallelujah. We need to love one another. Fanele sithandaneni. Noma kungavumi kodwa kufanele sithandaneni. Ngoba sinikiwe lo myalelo ukuthi sithandane njengoba mina Kristu Jesu nginithandile. Hallelujah. Number 3. uJesu uthandile ngokuthobeka, humility. Ngithanda lapha masifunda basePhilip chapter 2. Mawubekini loyo mqondo owawukhona kuKristu Jesu. uJesu was God, waye uNkulunkulu, kodwa akashonga ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu.
Haleluya. Mawubekini loyo mqondo wayenguNkulunkulu kodwa wangakufuna ukuphanga ubuNkulunkulu wavuma ukuoperator ebudodaneni. Haleluya. Mawubekini lo mqondo inkonzo yokuthobeka esifunda kuJesu ukuthi noma ngabe uNkulunkulu kodwa uoperator kule level uNkulunkulu amnikeze yona. Simbonile noma esezohamba egeza abafundi bakhe izinyawo ebafundisa. Haleluya. Ukuthi ukuba mkhulu kusho ukuba mncane. Haleluya. Ukuba mkhulu kusho ukuthi uyaseva. Haleluya. Ukuba mkhulu kusho ukuthi uwena omncane kunabo bonke. Haleluya. Kodwa izinto ishintshile ke manje ebandleni likaKristu. Abantu bakujahile ukuba bakhulu. Bakufuna left and right. Kunama titles esingakaze siwezwe even eAFM. Haleluya. Ngoba abantu bafuna ukubizwa ngetitle. Haleluya. Omunye wangicorrecta sasifunda naye ngithi ngiyamjabulela phela kade sagcinana. Hawu Jabu. Wathi hayi. Hawu. Mina ngazi uJabu phela ngithi angimazi kule level asekuyona. Sengisho uhlobo lwamaKristu esinalo these days. uNkulunkulu esekubeke lapha yakuwrong yini ukuba uJabu? Kubi yini ukuba uJabu? uNkulunkulu ekusebenzisa mightily. Unamandla amakhulu. uNkulunkulu akasifundisa ukuthobeka. Mawubekithi loyo mqondo okwawukhona kuJesu. Yingakho ngithe ngithanda uJesu ngoba uzirefer kuye uyirole model. Akakhomba abanye abantu, khomba yena. Yingakho nathi sikafanele ukuba nama role models ala emhlabeni ngoba you will be disappointed one day. Kodwa mawune role model uJesu ufunda kuye yena yedwa. Haleluya. Uselihambile uhambo siyambona was God kodwa wazehlisa. Haleluya. Ngithanda izwi lenkosi bethi ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Haleluya. Ngoba uvumile ukwehla. Haleluya. Wakhonza ngentobeko. Wathabatha isimo senceku, isimo somuntu. Hallelujah. Yet he was God. Yena uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu sibonga umvuzo amnika wona ukuthi ngalokho wamphakamisa. Wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Uma sizithoba uNkulunkulu uyasiphakamisa. Hallelujah. Uma sizithoba uNkulunkulu uyasiphakamisa. Hallelujah. Kodwa masiziphakamisa lithi izwi lenkosi God resist the proud. Uyamelana nabaphakeme nabaziqhenyayo abazazisayo abazenza bakhulu. He resists them. Amen. Kodwa he give grace to the humble. Ubanikeza umusa labo abakhombisa intobeko. Hallelujah. Ngise ngimthanda uJesu mesethi nibathatha abanye kungathi bakhulu kunani. Hallelujah. Vuma noma ngaba unakwa awu recognizewa vuma. Angithi phela ubathathe ngathi bakhulu. Uyavuma ukuthi babe bakhulu. Ngoba uJesu osho nibathathe sengathi. Hallelujah. Manje sonke sifuna ukuba bakhulu sonke. Akekho ufuna ukuba mncane, sonke siyafuna ukuba bakhulu. Hallelujah. uJesu akasiza. Ibuye lenkonzo yokuthobeka. Hallelujah. Ibuye inkonzo yokuthobeka. Khona uNkulunkulu ezokusiphakamisa. Abanye sebephakame baze bazolingana noNkulunkulu. Hallelujah. Noma beshumayela intshumayelo zikhomba bona. Hallelujah. Azibakhombi kuJesu. Hallelujah.
It's all about Jesus, not about omunye umuntu okhona emhlabeni. Noma ngabe uNkulunkulu umsebenzisa kangakanani, angithi kuthi umsebenzisa mesetshenziswa uNkulunkulu, ngoba abanye basebenziswa amanye ama-powers esingawazi. Hallelujah. Ngoba nathi khona ke la sishode khona asibe sezwa asibe sabona siyashaya nje. Hallelujah, hallelujah. Maningi ama-powers angenile endlini yenkonzo. Siyamkhulenkela uNkulunkulu asisize, asiphe a discerning spirit. Hallelujah. Sikwazi ukuhlolisisa omoya, ukuze nalabo abangasaveli kuNkulunkulu sikwazi ukubabona cha akuwo umoya kaNkulunkulu lo. Hallelujah. Umoya kaNkulunkulu ongawe, wena ophilisa abagulayo, akuseyena uJesu. Konke sekwenziwa wena. uNkulunkulu akasilekelele. Hallelujah. Ngiyayisaba ke lengithanda ukungena kuyona manje. uJesu wathanda ngokudemonstrate iforgiveness. uJesu wathanda ngokudemonstrate iforgiveness. Sesiyibandla likaKristu elingaxoli. Abazalwane banamhlanje abanalo uxolo. Ngiyasifaka nami, ngisho ukuthi ngisho kunina, ngiyasifaka nami. Asisaxolelani. Mawubheka uJesu wademonstrate uxolo esiphambanweni. Ngiyafisa sifunde uIsaya, ngoba uIsaya umchaza kahle uJesu ukuthi ngaleso sikhathi waye kusiphi isimo aze athi baba baxolele, ngoba abakwazi abakwenzayo. Thina sisho ukuthi abakwazi abakwenzayo, sithi wenza ngamabomu. Uyangithatha kancane, wenza ngamabomu. I can see wenza uthi ungithatha kancane, kodwa uJesu uthi baba baxolele. Abakwenzayo abakwazi. uNkulunkulu akasisize bazalwane, sikufunda ukuxolela genuinely. Kuleyo xolo ke umuntu uzothi ungasho ngoba lokhu kungazange kwehlela wena. Usho kahle phela ngoba uyazi pain engayizwa. Mangibuka lolu hambo lukaKristu nolokuba umntwana nje kaNkulunkulu, ngibone ngathi ayikho indlela umzalwane adlula kuye ngena pain. Hallelujah. Ngisho uhlehla uye eBhayibhelini uyabuka, ngeke ngabuka uPaul nje, izinhlupheko ayedlula kuzo, ubuhlungu ayedlula kubo. Hlamba ke ngenze example ngoStefan, yena naye owayokhipha amazwi kaJesu. uStefan uthi baba baxolele, usho ubhekene nesixuku esimkhanda ngani ngamatshe. Hallelujah. Ubhekene nesixuku esimkhanda ngamatshe, kodwa ubiza inkonzo yokuxolela. Hallelujah. Ayamshaya yaqhubeka, kodwa uthi baba baxolele. Njengoba kulesihlanu sizobe sisho nathi sisho ukuthi amazwi kaJesu esiphambanweni wathi baba baxolele, ngoba bengakwazi abakwenzayo. Ngize ngabuka ngathi yazi uma singanale mentality ukuthi noma ubani okuhlukumezayo, noma ubani okuzwisa ubuhlungu akakwazi akwenzayo, mhlambe that can be therapeutic. Kungakuphilisa lokho. Mawungayifundisa nje ukuthi shame ingoba kazi, akwenzisa ubuhlungu wethi shame ingoba kazi. Uyabona ukuthi ngaleyo ndlela awugcwali ienga enhlizweni yakho, awugcwali intukuthelo, ngoba uveza ukunderstand isimo ukuthi phela kufanele mengakholwa futhi uSathane kuvela lethe laba abakholwayo. Kulungile ke noma ekholwa kodwa unjani akazi. Baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo.
Ngiyacela ungifundele abasefesi 4 uverse 32. Siveze lenkonzo yokuxolela. Mhlawumbe omunye abengivulela uIsaiah 53 sibone ukuthi uJesu uthi uxola kwenzekani kuyena. Basefesu chapter 4 uverse 32. Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Hallelujah. Siphathana kahle kodwa kakhulu siyathethelelana futhi siyahawukelana bese thi njengalokho noKristu. Ngiyacela usifundele uIsaiah 53 sibone ukuthi uJesu lwenza uxolo kwenzekani kuyena. Khona uzobona na uthi isimo sakho yebo sibhlungu impela kodwa asifiki kulesi sika Jesu. Isaiah 53. Siqale ukufunda uverse bani uverse 2 awungiqalele kuverse 2. Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini owomileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune, yayideleliwe yashiywa ngabantu, umuntu wobhlungu owazi ukugula, yeyiswa injengositezelwa ubuso ngabantu, asishayanga nto yalutho, kepha yazithwala izifo zethu, yabetshatha ubuhlungu bethu, kodwa thina sathi ijezisiwe, ishaywe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Yebo, yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yaxhotshozwa ngobubi bethu, isijeziso sasiphezu kwayo ukuba sibe nokuthula. Amen. Nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Amen. Ngifuna sibuke uJesu. uIsaiah usidwebela isithombe sokuthi uJesu esiphambanweni ubenjani. Hallelujah. Uyasibonisa. 1 ukhuluma ngokuthi uJesu wayedeleliwe. Siyazazi inhlamba ababezijikjela kuyena kodwa wathula wangaphendula. Hallelujah. Number 2, uJesu wayengabukeki. Baye bachazeke laba abafundayo ukuthi yini yayenza uJesu angabukeki ngenxa yokuthi indlela yeshaywa ngayo kwakuyiswebu esishaya sibuye nenyama. Wajuluka igazi, wajuluka amanzi, isithukuthuku. Okusho ukuthi wawungeke usakwazi ukumrecognize ngenxa yenhlungu uJesu kuyo. Udeleliwe akabukeki, umuntu wobhlungu. Twa injengo sithezelwe ubuso ngabantu, asishayanga nto yalutho. Was despised, wayebukelwa phansi, akekho owayethatha inotice ngoJesu. Hallelujah. Kodwa kuleso simo simthola ephimisa amazwi aletha uxolo. Ethi baba baxolele, yebo bangijivazile, yebo bangithukile, yebo bangihlebile, yebo bangidelelile, yebo igama lami balihudule phansi, banekile amahlazo ami, yebo kodwa baba baxolele. Hallelujah. Siyazazi izimo ezibhlungu esingena kuzo kodwa ngomusa kaNkulunkulu lwela ukuthi uNkulunkulu akuphi ixolo. Hallelujah. And to understand ukuthi impindiselo uthe ingeyakhe. Hallelujah. Impindiselo ingeyakhe. Ake sifunde ukuthula sikhala, ake sifunde ukuthula sihlukunyeziwe, sithule.
bese sithembela kuyena sibheka kuyena ngoba ingeyakhe impindiselo. Thina siyafuna ukuyiphindiselela. Siyafuna futhi nathi ukutshela umtshela umuntu kodwa izwi lenkosi liyasifundisa. Hallelujah ukuthi impindiselo ingeyakhe. Ake sivume bese siyaxola. Nkosi abakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Wezwa ubhlungu wabuzwiswa umzalwane wakho. Nkosi akakwazi akwenzayo. Hallelujah. Sithanda kanjani njengoKristu? Sesishilo ukuthi uKristu wa demonstrate uxolo esimweni esinzima esingemnandi. Number 5. Sharing truth with love. Ake sifunde ukudlulisa izindaba zikaNkulunkulu sizidlulise ngothando. Hallelujah. Sometimes uyayuthi uhleli uluzwe ulaka lomshumayeli lusuke epulpiti luza kuwe. Hallelujah. Asifunde ukufaka ivangeli kahle. Hallelujah. Ngize ngafikela ukuthi njengomuntu wasemakhaya we are fishers of men. Angithi lisho njalo izwi lenkosi. Lo Jesu wethu sifuna abantu bamthande, sifuna abantu bamamkele, sifuna abantu baphume embusweni wokumnyama bangene ekukhanyeni. Ake silethe uKristu emuhle. Hallelujah. Ngicabanga ekhaya ufuna ukubamba inkukhu, wawuyidoba uyiphonsela umbila. Hallelujah. Angithi inhloso ukuyibamba, ngeke uyibambe inkukhu mawuzovela uyisukele izogxuma igijime kokhathala wena. Kodwa kufunekani istrategy. Uyidobela ngasesilugwini lokhu uphonsa inhlamvu zombila izingene esilugwini noma uyidobele ngasendlini izingene endlini. Bese uvala umnyango ke uyisukele kahle sewazi ukuthi ayizubaleka. Hallelujah. Abantu bakaKristu bayamdinga uJesu. Kodwa sometimes indlela esimpresenta ngayo iyahlaba. Ithi noma kade uzoyithatha lento uvela uthi ayisuka. Into yethu siyilethe kabuhlungu. Kodwa ngiyafisa sifunde kuJesu ke silethe ivangeli ngothando. Silethe ivangeli ngecompassion ukuthi njengamina ngasindiswa ngiyathanda naye asindiswa. Uveza ubuhle bokukholwa, uveza ubuhle bokwazana noKristu. uIsaiah 60 ithi ivangeli is good news, nothing else. Ivangeli lizindaba ezinhle. Njoba ngithe sasikude singafanele ongcwele wenziwa isono ngenxa yami, ngenxa kaJesu. Meaning asifunde ukubathanda abantu esibashumayezayo. Sibe necompassion nabo, sizwelane nabo. Sibanikeze uKristu. Sibanikeze ivangeli elizindaba ezinhle. Lithi indaba ezinhle kwabathotshisiweyo. Uthola ukuzwa into emnandi ukuthi kanti ungaphuma la isitha sikuthobise khona. Kwabathunjiweyo ukuthi njengoba ngithunjiwe nje kanti umuntu angaphuma ethunjiwe la ethunjwe khona ngoKristu. Kwababoshiweyo sinamajele amaningi la isitha sisivalele khona. Wonke umuntu unejele lakhe la isitha simvalele khona. Kodwa izindaba ezinhle zithi ungakhululwa kuleso simo ngoJesu waseNazaretha. Hallelujah. Ungakhululwa kuleso simo. Omunye uvalelwe ejele lokugula. Uyagula. Isitha senza isimo sakhe sibe hopeless. Kanti mawuza nendaba ezinhle uthi ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Na ungaphila and uNkulunkulu abone icompassion yakho ukuthi lo mzalwane ufuna aphile ngoba umthanda. Awufuna aphile khona kuzozudumo kuwe.
ukuthi wena umzalwane obeka izandla abantu baphile, kodwa khuluma naye ngenxa ye-compassion. Ufuna aphume kulesi simo esinzima abhekene naso. Asilidlulise ngothando ivangeli. Sibakhombisa uthando likaNkulunkulu abantu bakaNkulunkulu. Okugcina unumber 6. Asambeni othandweni. Ngiyacela uEphesians 5 verse 2. Abasefesu 5 verse 2. Verse 2. Nihambe othandweni njengalokho uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Walk in love, asambe othandweni njengoba uKristu wasithanda. Imessage yami ilapho namhlanje ukuthi since sithandiwe ake siqaphele lezi zinto esengizibalile. Ukuba kind kubantu bakaNkulunkulu, ukuba compassionate kubantu bakaNkulunkulu, ukuba humble, ukuxolela abantu bakaNkulunkulu abasonayo, ukushumayela ivangeli ngothando. Lithi ke nathi bese sihamba ngothando phakathi kwabo. Hallelujah. Inhliziyo yami ke sengivala ithi siyabonga uNkulunkulu ngo2025 ukuthi usiphile le theme izenzo, ukuthi umoya ongcwele mesefikile kini unika amandla. Hallelujah. Lezi izinto engizishoyo zi-impossible ngaphandle kukamoya ongcwele. Siyamdinga umoya ongcwele azosilekelela, azosixola, azosishape, azosakha ukuze izithelo zikamoya zigqame zivele. Hallelujah. Njoba ngikhuluma ngothando, ngikhuluma ngento okufanele ngabe sinayo when we are filled by the power of the Holy Spirit. Ngoba isithelo okufanele sibe khona. I-kindness isithelo okufanele sibe khona uma sivuma ukugcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. Ngamanye amazwi uJesu akafuni into azi ukuthi ngeke si-achieve, kodwa uthi kunina I've deposited into enamandla, nginikile nini umoya ongcwele ukuze lezi zinto zibonakale zibe khona. Umoya ongcwele is our helper, umsizi wethu. Noma ikuphi la sihluleka khona, umoya ongcwele ukhona to help us. Umoya ongcwele is our counselor. Uyasiluleka, uyasiguide, sesiphukile emoyeni. Akufundise udiniwe athi nqoba okubi ngokuhle. Ufisa ukuphindisela athi nqoba okubi ngokuhle. Ngobani is our counselor. Uyasifundisa, uyasiluleka, ungumsizi wethu. Ebuhlungwini bonke esidlula kubo is our comforter. Sinezimo ezibuhlungu esingena kuzo, but umoya ongcwele siphiwe yena ukuthi aqhubeke asilekelele la sopha khona asilaphe. Sithande njengoJesu. Amen. Uthando lukaBaba lunje ngolwandle lubanzi lujulile luyaze. Uthando lukaBaba Lunje
Uthando lika Baba liyamangalisa. Oh yes, Lord. Hallelujah. Uthi umshumayeli Jesus. ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ukuba yahlulele izwe kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Before ngenze umkhuleko webandla kulama points umshumayeli akhuluma ngawo, kungenzeka ukuthi ukhona eHouse of Glory namhlanje awulwazi loluthando likaNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi ufikile namhlanje awuyi-understand indaba yothando likaNkulunkulu. Kuyakhulunywa ngalo uthando likaNkulunkulu, uyakhuluma umshumayeli ukuthi asithande njengoJesu, kodwa wena ukakazi uhlangane nalo Jesu. Ngoba singethande njengoJesu, uJesu engekho enhlizweni zethu. Uma kumkhuleko wakho ukuthi ngifuna ukuthanda njengoJesu, ungakazi umamukela uJesu, phakamisa isandla sakho ngicela ukukhuleka kanye nawe. Mawuthi mina ngiyafisa ukuthanda njengoJesu kodwa ungakazi umamukela uJesu Kristu,
siphakamise kakhulu isandla sakho sifuna ukuthandaza kanye nawe. Ungesabi uma ngabe ukhona uthi angikaze ngimamukele uJesu, phakamisa isandla sakho. I want to pray with you because it is impossible to love as Christ loved. uJesu engekho enhlizweni. Alibonga igama lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, simshayeleni izandla ezinkulu ukuthi sisindisiwe njengoba sila ebandleni likaNkulunkulu. Siphinde sishayele uNkulunkulu ngokusebenzisa uMamngiba bazalwane. Yeah, that's what we call the good news, because we are not called to preach the bad news. Abantu akumele bazizwe inhliziyo ihambe zibhlungu emva kokuzwa izwi likaNkulunkulu, because we are called to preach the good news. Indaba zikaKristu Jesu. Sizokhuleka bazalwane njengebandla. This is what I usually say, ukuthi ama messages afana nalawa, they are very challenging, and singathatheka nge-heat of the moment. Akumele sibe abazalwane abathatheka i-heat of the moment ukuthi hey, that was powerful. Beyond the message, i-powerful, uNkulunkulu sibizele ekutheni silenze izwi likaNkulunkulu. So I always say that if we hear the word on Sunday, we must make it our duty to say kusukela manje on Monday morning, wena ozosicabangela uma umshumayeli ekhuluma ngokuthi sildemonstrate kanjani uthando, uma ekhuluma ngekindness, uma ekhuluma ngecompassion, akekho ozokulandela ngemuva. Wena owazi umndeni la kungasebenzi khona umuntu ukuthi you will decide ukuthi ngomhla ka-15 mawuhola ngomhla ka-15 you will buy a grocery for that family without blowing the trumpet. That's how we demonstrate God's love. Wena owaziyo ukuthi muphi umzalwane oshonelwe, imuphi umzalwane ogulayo ongeke umemezele ozothi because you have heard the word of God and izwi lithasithande noba uKristu ethanda, we will take it upon ourselves to say I will go to the hospital, I will go to that family, I will pray for them. Wena ozosithathela enhlizweni yakho ukuthi ngomhla ka-25 I am buying for this child a new pair of shoes without blowing the trumpet. So iBhayibheli, it calls for us to be doers of the word more than just clapping hands and say this message was powerful. So ngiyacela bazalwane siphinde siphakame as a church, and umuntu nomuntu must take it upon themselves ukuthi ikuphi okuhle engizokwenza. The last point akhulume ngalo umama uNgiba libucayi kakhulu because of forgiveness. But one thing engiyibonile eyenza ukuthi mhlambe sometimes kungabi lula is the lack of understanding ukuthi as a church you have been already forgiven. Ephesians 4:32 uthe asithethelele njengalokhu uNkulunkulu kuKristu asenze njani. Alisho ukuthi ezosithethelela, lithi asithethelele past tense. Our sins are already forgiven. That's why sisebenzisa standard sikaNkulunkulu nesaKristu to forgive. You forgive because Christ has already forgave. Asina excuse yokuzondana nokungathetheleli, because already our sins have been forgiven because of what Christ has done. Ngiyacela bazalwane siphakameni siyibani. Sikhuleke nje ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Ukuthi njengalokho ekhuluma kanje uNkulunkulu ngempela sithande njengalokhu uKristu Jesu asithanda. uJesu demonstrated sacrificial love. Wanikela ngoqobo lwakhe umzimba wakhe washawa waze wafa. Uthando olungenayo isacrifice akulona uthando. Bheka kuwena ukuthi yini oyisacrificeile to prove that you really love uneighbor wakho lo seduze kwakho. Yini oyisacrificeile, yini olahlekelwe yikho ukuveza, because if you say you love there has to be a sacrifice. uNkulunkulu Baba walidemonstrator wasacrifice ngoJesu. uJesu walidemonstrator wasacrifice ngenyama yakhe uqobo wabethelwa. What in mina mfundisi ungubane engiyisacrificeayo?
yini engilahlekelwa yikho ukuze to go an extra mile to help another believer. That is the kind of love uNkulunkulu akhuluma ngalo through mama uNgiba. So ke bazalwane, asikhulekeni. Ekukhulekweni kwethu kumele sikhule njengabazalwane, singagcine ekutheni sasabusiseka. Yes, siyabusisa intshumayelo, but ngenzani after ukubusiseka? Ngoba into ebalekile ukuthi yini oyenzayo emva ukuthi izwi selikubusisile. So let us pray to God ukuthi asilekelele njengebandla. Baba wethu oyingcwele,